Ngiphinda nginamukela nganisakuthi kuyona ke i-channel. If you are new, please don't forget to subscribe and also do comment and like this video. Lana ke bafethu nibona ke laphana ke imbongi leya imbongi yodumo ke esekunesikhashana ke nokho yagcina ukukhipha ke izinkondlo ke ezintsha. Igama layo ke uSbo DaPoet ke uye wavumbuka laphana ke station sezemidlalo ke iSupersport lapho ke esekhangisa khona ke ngemidlalo ezayo. uSbo ke ophinde ke abe umlingisi wagcina ke ukubonakala laphana ke ku television ku TV ngamanye amazwi ke elingisa emidlalweni ke esiwazi kakhulu ke nosowaphela isibaya kona ke uMzansi Magic. Ngesonto ke eledlule ubonakale laphana ke seshaya ke inkondlo ebikezela ke kahle kahle ngomdlalo obungolesihlanu weOrlando Pirates laphana ke stadium obuzobu khona laphana ke khona eOrlando Stadium ubuphakathi ke kwayo iPirates lokho sengishilo nawo amaZulu. iPirates igcine ke inqobile kona lo mdlalo ngo-2-1 laphana ke kuyona ke iBetway Premiership. Ngokuthola ke laphana ke kwabezindaba ke abahlukahlukene ke kusoma social media nani uSbo ke uzohlala ke ebonakala khona ke laphana ke enza izinkondlo ngemidlalo ke nje emkhulu yebhola ke ezosakazwa kusona lesi. Uye wathintwa ke laphana ke ngokuthi ke aphawule mayelana nalo lolu daba nokuqinisekisa nje ngempela ukuthi ke indaba eziqiniso yini lezi. Uthi ke ngokwakhe ibhola vele into ke ayithanda kanjalo nezinkondlo and futhi uyakujabulela ukuthi usezokwazi ukwenza lokhu kubili endaweni ke eyodwa. Lokho ke kumenza ukuthi ke athokoze kakhulu kwenza into ayithandayo. Uthe yize ke engakazikhiphi inkondlo ezintsha kodwa ke kukhona amatasa ngakho abhizi ke akwenzayo. Uthi zikhona inkondlo ezintsha azozikhipha abeyibhala nje abantu ke abazozizwa ke lapha ke bazozizwa maduzane. Uthe ke abake bathukuma kancane nje abantu balindele ke lona leli qoqo lezinkondlo lezi azozikhipha ngoba into ke aphezukwayo leyo. Uthi ke lokhu kungenzeka noma yinini, so abantu nje abalindele. Anyways bafethu ngicela ukuthi ke ucommente la ku comment section. Don't forget to like this video and